Elikaduduzane Zuma ungene emotweni yamaphoyisa omkhandlu dolobha waseGoli okuyiyona ezomusa lapho kwenzeka khona ingozi netekisi. Uphumzile Dube oneminyaka engu-27 washona kule ngozi ngesikhathi eshawa umthamo wesivinini sokushayisa kwetekisi. UZuma uthi wayengadakiwe kanti wayegcine ukuphuza utshwala ngo-2001. Uthi imoto yakhe yohlobo lwe-Porsche yaphaphalaza emva kokungena emgodini owawugcwele amanzi emgwaqweni eqeda nje ukudlula enye imoto. Uthi azange abe nesikhathi sokubamba amabhleki akhe. Umshushisi yena uzamile ukubhoboza izimbobo kwindlela yezigameko ebekwe uZuma. Ummeli wombuso uYusuf Baba uthi kungenzeka ukuthi iPorsche yashaya itekisi ngamandla amakhulu, lawo mandla angabangwa isivinini eseqile. UBaba uthi umbuso uthemba ukusebenzisa ibhili yama-e-tolls kanye namakhamera ukukala ukuthi imoto yayihamba ngesivinini esingakanani ngalobo busuku. Lokho kuzoba yingxenye yobufakazi. UBaba usefunde nencwadi yafika nePorsche ekhuluma ngesimo sokuqina kwale moto. Kodwa okuvelayo ukuthi yayingeke imoto isebenze kahle uma ngabe yayihamba ngesivinini esiphezulu. Ngaphambilini uZuma wathi yena wayengayipitisi imoto kodwa usevumile ke manje ukuthi kungenzeka ukuthi wayehamba ngesivinini esiphezulu. Namhlanje utshela inkantolo ukuthi le ngozi yamhlukumeza naye. Uthi kunomuntu owalahlekelwa impilo yakhe kanti lokho akusiso isithombe esihle.